Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate izingane zesithembu kanye nothando nesithembu siyaxoxa. Yazi into engiyifundayo kulezi zinsuku ukuthi shuthi ngikhuluma isiZulu esingazwakala. Hayi guys, ngife ngichaza into ngithi hawu ngibeke kahle. Mase ngiya ku comment section ayibo. Kuyale. Yabo eyaSibindi angathi ngabamfishane. uSibindi ufike waya kubazali bakhe. Wathi ke kunendlela afuna ukuqala ngayo. Wafaka nesiZulu phakathi. Wase futhi ke ukugana kwakhe noma ukushada kwakhe yena uzoqala ngentombi nto. uSibindi already usenabantu abangama partners akhe abawo baby mama esibaziyo. Leli lokuthi ufuna ukuqala ngentombi nto siyamuzwa ukuthi uthini, kodwa bekungafanele. Asikho isidingo, ngisaphinda, asikho isidingo sokuyola nale ntombazane yakacele. uSibindi othe lo ozamanje uyintombi nto. Akafikanga uNosipho waphakama wathi hey mina ngintombi nto kaShokacima. No, uSibindi uhlalisa abazali bakhe phansi. uSibindi futhi ngicabanga ukuthi ukhuluma nomalume bakhe uthi ulungisa iphutha. Thina ke into esibabazayo njengama-viewers ale show ukuthi yindaba abone leli phutha ebe esenze amanye, kanti ubaba wakhe ekuqaleni uyena owamtshela ukuthi awuzothandana noma bengane, ningalinge. Angazi uma nayikhumbula leyo episode. So manje sesibuka ukuthi abazali bona bahlala bathini naye, ngoba manje into engiyibambayo kule meeting eyenzekile, uSibindi ubesezama ukulungisa into, mhlawumbe asetshela ukuthi bengafanele ukhulume kanje ku-TV, kodwa lokho ukuvezile ukuthi lona umkhiphe ebhasini leyintombi nto or ibhasi lamatshitshi. Niyakwazi-ke abanye abasuke KZN bayakwazi lokho. Vele-ke lokho akusho ukuthi ulale noma ushaye kuyiphutha, kuyicala kulo muzi wakacele uma ezokhipha uNosipho kwindlela kade ihamba. Into esibabazayo ukuthi-ke yena why ezobona iphutha elilodwa ngoba usenza amaphutha amaningi. Laba kade bekhona before uNosipho uhlalile wakhuluma nabo, njengoba bebuza nomndeni wakhe ukuthi ukhulumile yini nabo ukuthi-ke kwenzakalani manje. Cha, yena usefuna ukucasha njengabazali, aphinde futhi ecashe egameni lokuthi wenza isintu, nanokuthi yini-ke acabange isintu esenze ezinye izinto. Siyaxoxa ngoba vele angeke sishintshe into esiyenzekile, nayibona leyo nto. Uyingane sezikhona, uNosipho usekhona, sesilandela istory ukuthi sithini storyline sabo. Inkinga yilaba besifazane asebesuka beye la ku-social media kaNosipho nakwamanye ama-page. Vele nami ngeke ngiyivimbe leyo nto, kodwa-ke ayenzi sense uma ngiyibuka. Beye ku-social media page waNosipho, amanye ama-pages akukhulunywa kona kuthiwa intombi ayibi kanje, ayibi kanje. Umehluko phakathi kaSibindi noMayeni, uMayeni umama kaSibindi, uSibindi uyena oyi-boyfriend kulaba avela nabo. Yingakho yena-ke sesithi hawu, kodwa-ke phela abantu bakho, why uzofuna ukuveza lokho ku-TV? Ile nto bengizama ukisho leya show kuleya review, sorry. Namanje futhi uSibindi othe uNosipho uyintombi usezoletha-ke leyo ntombi. Uma sekuvela kwepromo uhamba nabanye besilisa, engicabanga ukuthi umalume bakhe, ubaba omdala, ubaba omncane, abatshela into efanayo ukuthi ulungisa iphutha lokuthi washaya intombi. Hawu, isiphi-ke isiZulu ngizama ukunihlonipha, nami ngizama ukuhlonipha futhi osisi engikhuluma ngabo, ngoba uSibindi yena usuke kwahuye uNosipho akakakhulumi, kusuke kwawuye okhukhumeza uNosipho ukuthi ube yintombi nto kulaba asenabo. Ngoba manje uma sekukhona uTirelo noVuyo sethola iy'ngane nabo, ubaba wakhe wayekade emtshela ukuthi
mawuthola iy'ngane uyashada, mawuthola iy'ngane uyashada. Yena usesebenzisa into ayazi ukuthi laba bakhona abakwazi ukuyiphikisa. Ukuba ubeqamba amanga bekuzovela kuleya meeting kuleli elinye iside, hhayi kube uMayeni. UMayeni useyenza lento leyo yokuthi, nebo lento yokuthi boy mom, usemela naye ingane ukuthi hawu yaze yabheda ingane, useyazama ukuthi alungise. Kodwa manje kube uTirelo noVuyo banakho uku-opposa lento esho uMpumelelo ngelabo iqiniso bebeyokwenza njalo. Bengafuni ukuthi le video ifike lapho. Bengizama nje ukuthi asikho isidingo sokuthi niyobhulisha uNosipho Cele. Akakakhulumi, akakayikhukhumezi, uSibindi obhedile ngenkulumo yakhe. Namanje futhi yabona nje into engingayenza, ngingahamba niyobuza kuSibindi. Ukuthi-ke lelinye iphutha uyalibona, lokho okunye indaba engakuboni. Ngesikhathi eba nale conversation nobaba wakhe ethi ubaba wakhe ungathathi abaney'ngane, yini kube wuye owenza iy'ngane mase futhi ebabeka kwi-position yokuthi engabashiya, uyabo. Ubhede lapho uSibindi, ngazi ngizosho kanjani, uSibindi kodwa oronke. Kukhona konke, angakakutholi-ke okwenziwe uNosipho kuronke. Leyo ukuthi kunentombi into sizwe nguSibindi. Ulungisa iphutha lokuthi washaya intombi sizwe nguSibindi. Manje mase nihamba nibadala nithi umzimba wakhe ume kanjena, hayi. Angisazi. Angazi ngempela. Yo. Ukuthi ninobuxoki obungaqondakali. Ngelinye ilanga nizokhetha ukuthi lo siyamvikela, ngelinye ilanga niyakhetha ukuthi lo siyambhulisha, kodwa yena phela ngeke ngize nginicontrole nibadala. Kodwa engikushoyo uSibindi oyi-boyfriend nakwabanye abazovela. Wuye futhi okufanele ukuthi aba-protect noma ekhuluma ngabo, noma ngabe izinto ziyabheda, wuye phela ngoba abantu bakhe wakha nabo. Uma yena esinikeza isikhala sokuthi sikhombe okuronke, kurongi-ke kakhulu ngoba njengamanje nje sekubala ukuthi hawu bona bakwenzelani ukuthi yindlela uSibindi asekhulume ngayo evulela nabanye ukuthi bekwazi ukukhuluma noma yini. Kodwa uNosipho akakaze aze akhulume nokukhuluma kule show. Ufike nje ngokuthi hayi ngiyabonga imbali, hawu sambona-ke beyiwokhela kwathuleka. Thina into esisayimemeza-ke namanje ukuthi Nosipho ungaqala ku-season 5 ulalele ubaba kaSibindi noma kaSibindi, uye ku-season 7 uthande nesithembu, uye futhi nasephathini yengane kaSibindi. Mase uyabuka-ke wena ukuthi yini sithi hlala noma yenza kodwa uyivikele. Ungafiki nawe usuthi ufuna ukubona, ungafiki la bafike khona ngoba uthi nawe uyintombi, ngoba nangu uhlaliswe ematafuleni uyabuza imibuzo akasaphenduli, uhlaliswe ematafuleni akasaphenduli. Ngapha kwe-TikTok bayamusha ukuthi ade simbona ngapha, bayayiphosta iy'thombe beyidelete, uyena osuke evela kulezo y'thombe. Lona kuNosipho hlala-ke wenze kodwa uyivikele, yenza kodwa u-avoid ukuthi le simo singangeni kuwena. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga, ngiqedile. Bye.